Baby, know that I love you, you. Let's put together like numbers. Ooh. 1, 2, 3, baby, know that I love you, you. They say I love inspiration. You hating my back 'cause you feel me when I shine. Shine like glasses. They say your love inspiration. Behaving your back, behaving your back, behaving your back. Done with the bullshit and stress. Make you smile every day, that's my motivation. Go with you around the world, I feel the nation. You know I make you feel the love like that. I say right, I feel your body, baby, you right. Ass so tight, make me wanna rap it though. This life is crazy, like an effing drum cup. We crazy in love, it's fucking so bright in love. Light it up, luthando luvutha amalanga abantwana make you wet sweat. Baby, you shaking, you sweating, this love is amazing. Baby, you the right G, put it on the G spot. You call my name, M Jules, yeah. They whisper on my ear, baby, know I like that. Everything is so right when I'm with you. Everything is so wrong when I'm far. Nah. Numbers. Ooh. 1, 2, 3, baby, know that I love you, you. Let's put together like numbers. Ooh. 1, 2, 3, baby, know that I love you, you. They say I love inspiration. Behaving my back 'cause you feel me when I shine. Shine like glasses. They say your love inspiration. Behaving your back, behaving your back, behaving your back. Baby girl, you're my motivation. Innovations in my heart, I'm feeling this shit. The way you do the thing. Charity. Nabanye namhlanje. Noma ngiphi incwadi? Namhlanje ayi-two. Ilena ye-maths nale ye-English. Ake siqale ngokubheka le ye-maths, ngisho. Okay. Vula-ke lapho base ku-page 1. Okay. Oh, asiqale ngale lesibalo sokuqala, angithi? Uyazibona la kunale example ukuthi senziwa kanjani, angithi? Okay, awungenzeli lesi sa-number 2 ne? Ngiyabuya lethi ngikhiphela amabhodwe, angithi? Ukhathele wona. Kudala ngikukhuza mina ngamadoda. Namhlanje uyangishela umsebenzi wakho. Ulala. Charity. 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 What's wrong? Why ngathuthukile nje? Eh, ile phupho sis. Every time kuba na something entsha. Usho le flashback yokushona kukamama. Yes sis. Eish, I don't know why lingihlupha ngoba bekuyi house breaking in. Eish sisi, ngikhathazekile yazi ngawe. Manje yena ubaba uthini ngale ndaba? Hey, ubaba uthi kuzondlula mara angikho sure sis. Eish, ungakhathazeki sisi. Mina I'll always be with you. We are sisters, anisho. Okay sis. Yeah, yithi ngikusize ke ngizokubekela izinto ebathroom uzokhona kuyogeza sizodla ibreakfast. Okay sis. Ngicela ngiphenduke sis. Okay ke, yithi ngikusize ngecathulo fast. Ungakhathazeki wena mara uzoba sharp yazi. Ngiyabonga sis. Uzoba sharp, uzokhona kuyihambela. Ngizokhona sis. Okay. Sila. Awu, since when? Awu, mayibona siyabona sonenyama senenyamanyana nje. Uyabona. Uyanyanyisa lokhu uyakusuka. Ladies. How daddy? Ubuyile. Baby girl. Hawu. Kunjani? Aphila baba. Hayi Jen. Njani baba? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Lala kahle. Eyi ngilale kahle mhlawumbe amaphupha abuyile. Futhi. Hayi khululeka sithando sami zoba right yeso. Akhathazeka azophela. Njani sisi? Aphila. Uphila uthaba. Ah, probably lo iseseleni ngiyamazi nje ubulawa ibhabhalazi. Ah. Igama lakho alithathwa mfana. Buku usaphethe nakuthongo. Kwenza njani? Hey, buya lana, buya lana. Isikhathi sokuvuka lesi. Ha? Khuluma nawe ndoda, isikhathi sokuvuka lesi. Indoda ayivuka lesikhathi, indoda iyavuka indoda isebenze. Ingubo ayinamali, uyangizwa? Uyangizwa Thabang? Wena uyinkinga nje la ekhaya, mantombazana, ubuye ebusuku naleli mkhuvo wakho nale hip hop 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 yakho. Yezwa? Akhe ungayikhathazi kaloku. Uyamazi mos nawe. Anisho kusethi lawo. Suka papa. Yini unaka indaba zakhe sisi. Apha mina siyona nina, ukuthi nezivakashi. Sorry baby. Okay, anyway, I've got a very special announcement to make. Enibona lapha mngwenu ke igama lakhe ke Bathabile. She has a special place in my heart. Ngimbona nje ngize ngam-engage, so mina naye sizoshada ngekudala. Ah, Joe. Ooh, congratulations Dad. Siyamukela. My girls, my girls. Bathabile. Okay, ladies. Now ngicela niphathe kahle nesithando sami. Bantwana bami yona ke uSherity lo. Unenkinga akaboni kahle ke emehlweni, but ke une umntwana la ekhaya. Ngakho uzomphatha kahle no. Then ke Lucy ke lo ndodakazi la ekhaya. Okay. Nathi siyabonga ukwazi. So uzomphatha kahle ne? Somphatha kahle Dad. Okay, sithando sami uzokwenza njani? Okay. How about breakfast nyana so? Bantwana bayindoda sebahlile manje. Yabona uma engawinwa ngini? Ha, thenga lihlaza. Gcwale bafazi nje kuphela. Oh, Thabang kanti uwe. Khona uyakusiza ngakho maybe. No, anyway ngiyayazi lento engifuna ukuthi. I know it's hard for you, but ngiyazama. So please cut me some slack. Azi, just drop the good act. And utshele mina. Ufuna malini? Ini? Ungizwile. Angifune imali mina Thabang. Umbuzo njani lowo? Come on girl, ungabaphukuza bonke, but not mina. Include mina nawe soyi-two. Sazi ukuthi wena thanda nalo. Oh, ngoba nakho ngadampa wena, so you think I don't have love. Oh, mangabe kunjalo ke, then I wish you luck. Because ubaba ngiyamazi. He's not as good and perfect as nina nicabanga ukuthi ukhona. Yeah, ne, jealousy. And if you must know, I am happy that I'm no longer with you. Azi, athi ngiyangizimnyana, into Ngabe yonke into i-right lana. And then, wena ubona ngitenta thethu. Bengizama ukuzazisa kangcono uThabang. Hopefully he'll come around. Kanti ke ungasikhathazi ngaloyo, khona abangani bakhe kuphela. Eish, I feel like it's all my fault. Angithandi ukubona nje. It is your fault kanjani because akusinguwe because of his anger. Ini? Ish, abangani mabasho bathi lento yakhe yaqala the time ashiya i-first girlfriend yakhe. Unfortunately mina bengingakwazi lokho. Poor Thabang, futhi ukuthi beyithanda ne. Eish, kusho ukuthi bekayithanda. Unfortunately yona yangakuboni lokho. Anyway, ngisaya e-sitting room. Uzosijoin. Yeah, in a few minutes. Okay. Singindlela ke sithando sami. Athi ngikusize ke. Ah, awuzwa ke. Sengendlela ke vele ke hayi sengiyahamba. Ayisho ukuthi ayikho into ekhohlayo. Oh, i-laptop. Lucy. Awumphathi i-laptop wami lapha phezulu yini speakers. Okay. Cishe lokho angicabanga khona okunye. Ungibhakele yonke into ngithi. Hayi. Hawu, usuyahamba vele baba. Sengiyahamba ke baby girl uzoba right angithi? Angizoba right. Angahluphiki lo Thabang. Ah, ngeke ngihluphe. Khona umamncane. Ah, uzwa ke. Sithanda sami. Asante. Ngizomhleli sithanda sami lo muntu lo. Hey, kodwa ngiyakholwa ukuthi ngeke no? Asithembe kanjani? Yeah. Ngizoba right back. Ngaphandle kwakho uyazi. Akusekhaya nawe uyazi. Ngeke ngakube nankinga. But I'm just phone call away. Sibani nale car le. Iziyabuya la mzala mfethu. Oh. Hayi. Izinto ayilula. Yasazi. Yini manje wena? Izinto kamona mntana mhle kanjani la tata? Baba, shiya lapho uzokubulala Sylvester la mfethu. Ungaqali ndoda. Lapha ukubulala Sylvester. Oh yini noma ngamncoma lo mntwana. Eh baba phela wena ukhuzeka ngikutshela kahle. Phuma kulo mntwana mfethu, yekela umnyanyisa. Awuba serious so wena uyathanda uba Eh serious. baba lalela la, phuma lapha mfethu. Asiqhubeke sisebenze la futhi. Ngoba lento oyikhulumayo ngizwani nayo, ngiyitholi. Wanda why ebusuku ukhuluma wedwa wena. Ini? Ubuka lo bani vele wena? Baba, Sure sibalini. Awu yini uba serious so. Sure. Sebenze la. Hawu, 12 bonke isipanele. Fanele sizana. 13. Ungilimazile mntwana. Enza iplan. Ke. Eish nale muntu angicasula ke le angicasula. Yazi kanjani? Yonke into la ndoda kumele nayo ngathi iqinile nje la. Ngithola ukuthi khipha la ngikhathele nje. Asiqaqe lento siyibeke phansi yonke le. Sithathe le box sinike Sylvester ayoscana maceda lapho. Athenge yonke lento le short. Aha, ladies man. Akonke kuhambela kahle wena ntwana yami. Soyahamba ulale ema out buye sekuphumene nelanga eh uyakhazimula. Positive. Positive. Ntana leni siphethe la gas. Bheka nethama layo ishiye nedladla sibalo. Ah sibafo nalo ma time uthatha ama chance wena ngashiya neshambule nje la ndini. Angeke mina mfisi. Yazi. Sipho Izithina lena. Angeke. Ntana macanga le ntana ezemudla le cherry time. Ah, le ntwana leyiphethe kahle. Yakhumbuleka kwenzanda kuluma sister ihleke sibale ntwana siphathule isithini le. Wena kumele ngabe uyazi kahle ke lumdina wena suka la sisebenza. Yabona? Yini? Fale sibalo. Abazodlala wena sala. Kahle wena. Wena wathini mani Eish, I'm sorry, man. Let me just go and get a towel. Cha mani yekela uzishintshele. Yo, man, towel. Yeah, Take off your t-shirt. Right. Tawani. Phela ucabange phi sibalo. Tawani, don't act like sosikhohliwe isandla sami. Hawu, mara usho singikuyeke nje. No, ngisho ukuthi maybe kube nami ngilule isandla ngibamba uqinise lethanda isandla instead ngiyeka wahamba. Hawu, bhuti, usubuyile. Hey, che. Hayi sibuyile. Nami bengithi ngisatshontsha kancane ubuthongo ngweza ivoice yakho. Nasi isikibha sakho usungagqoka. Awu, sesibathobile kanti nawu lana. Why ubhuti angagqokanga? Hayi ukuthi ngisuke ngamthela ngitiya ngiphutha. Okay, uright mara futhi. Angiright mina wena. I'm right. Okay, asingithole isikibha. Okay. Yeah. This for you, my lady. The breeze. Useyini hayi manje sizosiya. Oh, Bani? eyi mani mabhebeza hawu. Bekwayini la nami ngingahluphi. Yo, usasilele. Ufunani lana? Hlala phansi nje, hlala phansi. Hey nawu indawo. Usalala kulala lala ndotakena ndotimusi jopu jopu ndotingo. Yo. Wenzani lana kanti? Avimele ndoda, sesikutsha maminishwana. Eyotena musinawo indaba zesibani. Ulele ngesikhathi somsebenzi. Uzothini ubaba ma akutholile? Ah, please ngicela ungamtsheli ne. Plus nosikosho ungamtsheli ngiyacela please semazokwazi ne. Ey relaxa, angeke ngize ngimtshele. Ayi, Kwena ukupenda unakhona opendayo? indaba nga ne-t-shirt yesikole mane ngigqokile lena mana yanika manje yazi. Eish, Usikotshi uyakwazi ukupenda? hayi aniyazamazama yabona mani, ayazamazama lokupenda penda yabo. Hawu, nawe uyakuhlula? Awungeke la. Awuyazi ndoda, awu ngesinye mina ngiyayishaya ibhende, ngumaster of ibhende ndoda ngakhela. Leti ndaba ndoda yakhela ukuthi ithama lakho lithembe usikosho nayo yonke into yabona. Hawu, usho ukuthini uma uthi nayo yonke into? Anaka ndoda phela labantu laba abantu laba bana deep secrets ndoda and usikosho iklama la ngu-actor stranger awutholi ukuthi why. Yazi ngithela straight ndoda. Hawu, kanjani? Ndoda usikosho ndoda nokuphupha angitholi uyaphupha wenzani ukhuluma yedwa ebusuku ubona ukuthi uyajuluka lo muntu ndoda ongamtholi amantana yami le yahlala. Hayi bo, le ndaba yakho ngathi serious nje. Ya man eish mara kodwa angilokuganga. I hope nethama lakhe ziyamzela ezakhe. Hayi bo, uthini ngobaba? Eish ungamosa man. Yazi kanjani mabhuzozo sithi ngibuyele esikhwani. Eish. Hey, before I forget uzongithengela idress ezokuhlala kanjani uzozongivakashela phela. Okay, ngizofika. Sharp sharp. Sorry. Ngihle yazini umuhle, sexy but no offense. Music odlalayo ayakhinya nje. No man, I'm just chilling since ngekho into engayenza to keep myself busy. Manje ukuthi kuze music ongcono nje waziyo ungadlala. Uzama ukungitshelani mara? Ukuthi ngiyabhora. Ah. Maybe nje ngakufundisa inamba. Okay, awuyifake sizwe. Oh wow, I didn't see that coming. Khohli, it's the legendary T-Love music ngiyakwazi. Ya ngiyakhumbula ne. Konje injani leya movie leyo? Isikade ishaya. As long uzokwenza lento engikutshelayo. Let's go. Okay. Let's go ahead. Usanama-excuse namanje. But it's so true. Ayi, Thabani, it's not right. Oh, come on. Yeah. This for you, my lady. The dreams. Come in. Sanibonani. Hello. Kunjani sisi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Sisi ngihamba ngiyafuna lana angazi noma ngisendaweni right. Ngifuna kwaphosa. Mara mangibuza abantu ngathi bangilayela la ekhaya. Yeah, you're in a good place. Khona kwaphosa la. Wow. Empeleni ngifuna umzala wami uCharity. Nginguntombi gama. Okay, ngiyajabula ukwazi. Awu, bathabile lona sisi, fiance ka Mr. Phosa, as you can see. Wow. Jabulile ukwazi sisi. Ah, nami ngijabulile ukwazi. Let me just go and call her. Please. Yo, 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 yo. Cousin Cherry, usukhule kangaka. Hey. Ntombi. Hayi wena kunyela gogo. Sungitshela ukuthi awusangiboni. Ha, Kundi, is that you? Yes, cousin. Eish, let me just leave you two ladies. Okay. Come, let me help you. Anyway, who's this beautiful chick ola endlini? Kwenzakalani ngaye? Oh, umfazi omusha ngababa lona sisi. Oh, ushilo. Anyway, tshela mina ke sisi. Wena alright? Eh, ngi-right sisi. Anyway, wena ubekwa yini lapha? Hayi bo, kahle bo. Sekufanele ukuthi ngibe nesizathu manje sokuzobona umzala wami. Kahle sisi. You don't look okay. Kwenzakalani kahle kahle? Ngixoxele. Eh, ngi-right sisi. Eh, nedi nje lamaphupho sisi. Abuyile futhi. Amaphupho. Uphuphani? Eh, ngiphupha ngokushona kwamama sisi. Oh, konja. Useshona mama. Usuke wamtshela ubabakho ngale ndaba? Eyi, ngimtshelile ubaba sisi uthi kuzondlula mara ngicabanga kanjalo. Yo, yazi kunento engahlangani la. No wonder ugogo wami angitshela lento. Uyazi ugogo uthi unokubona ubabakho njalo. Useke wambona isikhathi eside nje, ngiyacabanga sekubo 3 times olambona. Aye emathuneni lapha ethuneni lakamamakho. But okungahlangani oku-strange nje ngalento lena akahamba ayi-one. Uhlezi ahamba nje nomunye umfana makaya lapha. Hawu, usho ukuthini? Hey, uyazi nami angazi. Yiyo nje into ebuye ihlingahlangane nje ingenzi sense ngoba nawe uthi uyabheka nangapha labafana ahlala abaqashise lapha endlini nabo bakhuluma okunye nje. Bathi uhlezi afika lapha endlini athi makafika uyabaxosha abakhiphele ngaphandle angeneke yena ayi-one ahlale la ndlini-ke ngoba kusuke adinga isikhathi sokuba yi-one. Yiyo nje lento engenzi umcondo engahlangahlangani. Yo, okumangazayo ukuthi ubaba akaze asho lutho ngale ndaba yazi. Ah, Anyway, asiyiyekele nje leyo. Chubeka nje wena ungitshele, tell me more about this fancy house, fancy life of yours. Xoxela man. I want to hear more. Eyi ngathi nje sisi impilo nje. Eyi wena ngeke ushintshe uyohlezi unjena nje. Yesami. Hayi, ngakhumbula kudala mina umuhle. Ya. Ah, ish. Buthabang. Yebo. Khona intombazane ekufunayo la ngaphandle ithi ngiluyanda. Okay, ngiyeza manje. Charity wenzani yini? Ufunani la? You tell me. Eish, bengizofuna uthabanga ukuthi abuye azongisiza ngifake iglue ngale kitchen. Really? Ngingaba blind mara ngisisona silima ngiyawazi maphefumulweni ukuthi anuka kanjani. Please sisi ngiyacela, ngicela ungatsheli muntu, please. Khuleka, your secret is safe with me as long as you're gonna stop this nonsense. Ngiyabonga. I promise it won't happen again. Thank you. Bengingazi ukuthi nobhuti khona into eniphezu kwayo mara nami I'm not a big fan nga. Not a fan, usho ukuthini? Ah, never mind. Okay sisi, thank you. Okay. Amakhepha amayashota. Ngisola wena bacwethu. Ngigcoki mina lezi zinto zakho lezi. Kodwa amadoda akho akazigcoki, uzamela wona. Woo, shame. Lawami awakugcoki lokho. Sola abantu bogcokele green khona bakubonile. Cha, bayahlala. Ngiyakutshela. Knock, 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 knock. Ah, Daddy! Baby girl. Daddy. Kunjani? Prophila. Selekahle. Awusemhle. Uyaphi mara uyaphi? Angibuyi ndawo. Hawu, Nkosi yami. Sibona sami. Kunjani? Hawu, wazi ngikukhumbula. Sele kahle. Khona. Antu namhla kwenze njani? Uright? Azange bahluphe. Ah, ngeke babuze baba. Zange bahluphe. Please, ngikhumbula. Angikhumbula kakhulu. Hi, Chan. Hello, Dad. Kunjani? Hey. Uright mara? Ngiright. Hey, wonke umuntu la ndlini namadrama wakhe. Angithi mamncane. Ya. Njalo. Madrama. Madrama wani? Ngicabanga ngiyamazi. Baba, mina ngisukhuluma later. Ngiyakhona ngisajima. Let me join you, brother. Sish. Nami ngizolibona. Ngiyasiphume ngakhona. Okay. Baba yini? Nawu, bonke abantu baphuma nje kwenze njani? Charity. Hey, angazi. Bonke banamadrama vele. Madrama mani, sithando sami. Madrama mani la? Eish, angazi nami ke. Asithole ngithola. Lana. Sanibonani ekhaya. Yes, bafana. Ingamba. Kunjani? Ngiyaphileka ngamba. Sharp, sharp. Ngiphatheke kahle. Ah, safana la. Ingabula besize imali yanto phela yokuzoyithi yibona mos. Into yiphi? Indaba yeholo. Mara bengicela sikhulume la ngaphandle kwena. Sengifuna iholo. Okay. Sikhulume la ngaphandle la. No problem. Charity, ngiyabuya manje. no? Hola, K5 to the A1. Mula, mula, mula. The king and the prince in the palace. K5 to the A1. K5 to the A1. We got that shit from the day one. Hey. Hayi ngizoniholela anginankinga. Kodwa kufana uholela funa nje ukuthi ukuyi-check-a nje ukuthi iyaduma yini. Then sesizobona ukuthi On the track, look at them girls and killing it. Eh. Hayi umuntu uyasiphazamisa lona. Bani? Sylvester Phosa. Awe ngamfunela efonini yakhe. Thabang, Thabang, cela uqine isibindi ubuye ekhaya ne. Emphiseni ingasasenzanga niks. Ubaba wakho uzozasola. Ngakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda ne. Not even your father can take that away from me. Sharp. Seyini manje baba. Kombe sisesikhulu wesigqoko esidala. Simhlophe ke mhlophe. Ecala wena ukwatile. Listen, sorry ne. Ya ngizofika kuye ngizokunikeza mase ngifika kuye. Okay, sure. Indaba kamba Sazi ngathi kuzobonakala pictures. Yini? Ungawani yamanje. Manje asaqhubeke asaqhubeke. Ngiyabuya ivesi kushiye sona. Alright. Umuntu wakho ngitshele lapha. Uyabheda kakhali. Ngibulala zinja. Bathabi! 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 Charity, ku Bathabi. You know what? God forgives, but I don't. Oh God. God forgives, but I don't. Uyabulela uma. God forgives, but I don't. Ya, well. Ya. Nosami. Uthaba. Angimazi uThabang mkhulu. Uthaba. Angimazi uThabang. Boqotha ngithole. Baby please. Boqotha ngithole. Ngathi please. Boqotha ngithole. angazi ukhuluma ngani. Awazi ukhuluma ngani? Yebo bebe angazi ukhuluma Hey, ngani. hey, hey, hey. Akusuwena oqeda ukufona manje wena uqeda ukufona uThabang. Umntu uthi uyamthanda. Umntu uthi akabuye ekhaya. Akusuwena. Sano sami I can explain. Explain. Ngiyaxolisa Explain bebe yini? ngiyakuthanda. Yini? Cha, ulinde wena. Baba yini ngemva manje? Ulinde wena. Yini? Cha, ngifuna iqiniso. Baba yini manje? Iqiniso. Kwenzeka pha kwethu. Qiniso lami baba wo. Kwenzekani pha kwethu? Baba ngiyacela ngayese. Kwenzekani pha kwethu? Nisi baba ngiyacela please ngiyacela. Tshela mina, kwenzekani pha kwethu? Baba ngiyacela please please ngiyacela. Akwenzeki nisi ngiyacela. Namhlanje ngifuna iqiniso. Baba please ngayenze. Kwenzekani pha kwethu? Okay baba ngiyacela ngayenze lento. Not loud. Charity. Ufunani la? Nguwe baba wabulala uma. Charity. Wambulala uma baba. Uyithatha phi lento leyo? Why baba? Charity. Why baba? Kwenzani Thabang? Cela ukuthi bengizovuma. Wenza njalo? Kumanje. Cela ukuthi bengizovuma lo kumanje. Ufuna ukuthi ubulala wakho? Awuniki choice baba. What do you mean angikuniki choice? Awuniki choice. Yini lento nenza lethu? Wena ukusidubula mina. Charity. Uyithatha Charity, get back please. Ngasondeli. Kwenzakani kahle kahle? It's alright, it's alright. Charity. It's alright. Boza. Uthi ubulala wakho?